khawuzapha wena mani. Yebo mkhulu. Ukhona mama. Ya ukhona mkhulu. Oh man, thatha kanjena wena man. Ujonga. Khawuye kumama man Thebanga. Umxelela andisendele ingoma zika Lady Smith Black Mambazo. Uyeva? Okay mkhulu. Letha mkhulu. Oh ina ke mzukulu wami. Oh. Alright mkhulu. Okay, ngiphuthuma manje. Yo, gijima man. Oh wena ndizakumela lapha. Okay, bye. Yo, nkosami uzolo ukokoti tengapheli ngena. Yo, koko sikole. Yo, sikole ngwaridi yazi. Sikoliza, ndinyomkhuluza mntwana. Uthi ngize ku immediately yabo sikole. Uthi umkhuluza sikoniza cela umsendele ingoma zika Lady Smith Jack Mabaso. Lady Smith Jack Mabaso, uzwe kahle sikole usho kanjalo. Lady Smith Jack Babani uthe Lady Smith Jack Mabaso. Phela ngingaze ngayithola into enjalo mina nala ku internet. La ku internet Mabaso. Unless ufune ngimsende generation hamba umbuzo. Oh, sikole semele ngijike manje. Okay, sikole ngiyabuya ke. Oh man. Ayish. Oh man. Ayisikole uziyahlupha marazi. Semele ngikumkhulu. Ayi ngicabanga kahle konje bakatheni. Oh, yeah man. Ayi ngisabuyela umkhulu. Oh man. Oh sikole, I come back. Yabo sikole ngitshelile sikole. Umkhulu sengibuya kuye lapha ngaphandle ngasegedini. Uthi ngixelele ke manje. Ulalele kakuhle. Uthi ngixelele sikole ukuthi cela umsendele ingoma zika Lady Smith Mama Wembazo. Lady what? Mama Wembazo sikole. Lady Smith Mama Wembazo. Sikole ngaloko iphinda Mama Wembazo sikole. Ama Thebanga ngona uzwanga kahle. Ucela what Lady Smith Jack Mabaso. So yayichintsha manje Lady Smith Mama Wembazo. Arithi ngawe sikole. Shuthi wena ufuna umsendele umkhuluza mntwana yazi. Hayi Thebanga hamba buza kahle. Thebanga. Wayengcono ngambiza sizeni umkhulu la. And uthi uhalela itiya manje.